uma vele uphakela umthakathi ngiyamzonda, uJacinta ngiyamnyanya loyo mthakashana loyo womfazi. Bese kuba lo Tikolosha abathi usenza umchuno. Bese kuba no Tikoloshana ke obofela emntwini nalezi ezinye iqashalala zabo. Ngangisaba ukuntshela madoda ukuthi niyilima. Nizifihle ngalento obunsizwa nobunsizwa nyana bomsangano niyilima nina. Nakho ke nina ninodwa ke sekuyaliwa ke Natali ke sekuphuma idumbe ezithu. Angazi bathi kuse section 10 khona lapho section 10 yakhona endaweni yakhona lapho sekuphuma umfowethu lapha wadubula abantu bebefuna ukuzolutha esiphaza samandi. Hayi ngoba evikela amandi, evikela the essence of ubuntu. Nina zinja into engathi anisayazi. Manje we have brilliant scholars. This is what puzzles my fucking brain to the fucking edge. Ngivuka ngiyacikeka ke ngoba ngisalele futhi ngavuka futhi. Kunabantu ekumele ngabe bayaphakama the intellectual guys of our own race. Ngoba if ever bekungathiwa umlungu uyasukuma manje uthatha uphakela umthakathi obayise court kusukume umlungu abophisa uJacinta, which is unconstitutional. Whatever that they are doing, it is unlawful. Whatever they are doing, well, they have a right to voice out their concerns, but not to do whatever they're doing. Well, there's a law, there's a protocol ebebangayilandela. We have abantu abamnyama, they are sitting and doing nothing, and yet babhizi labathi masikhuluma thina. Abantu bese bayas offender, bese bakhuluma umathanda wabo. Ngoba sekumele sekuzofika to a point ukuthi mangabe uyakhomenta wena ngithi. Wena mangabe uyakhomenta sekumele ucomment unespam. Ngoba ungena spam uyoyivikela ngani izinja mazingakumisa estradini. Uzivikela ngani wena lezi nje lezi kumisa estradini awuna spam awuna next. Tholani intshiza abafethu, umuntu nomuntu aphatha intshiza yakhe uzobona ukuthi wenza kanje. Tholani ibhama iphuma ibhama emahostela abafethu ukuthi nawo noma ukhomenta. Yekelani into yobunsizwa ayinamsebenzi, yekelani into kaZulu ayinamsebenzi. Khona manje nina nithi amampondo mawaye wona osebenza emaplazini womoba ngoba nina ningeke nize nihambe nohlakula umoba. Angifuni ukuyovuna umoba lapha kufuneka abantu abazovuna umoba. Ngedini yini nina nicabanga ukuthi ni special nina abantu bakwaZulu, nicabanga ukuthi nina ama titles nina. Kufuneka abantu abazovuna umoba. Niyabaleka lemakhaya nizogcwala la eGoli. Nala eGoli asinifuni. Sintshele nje nathi la eGoli nathi asinifuni. Nani njoba nize la ningama foreigner ke nani la. Nani njoba nizela nani nizazi ukuthi nani njoba nila ningama foreigner nizosiqedela imisebenzi nani. Nigcwele yonke indawo mara akunamuntu onilwisa. Mara nizonda umuntu omnyama. Angazi what type of a fucking nation are you guys? Nicabanga ukuthi you are entitled. Your entitlement pisses me fucking off. Right. Phakela umthakathi nawe Jacinta. Mina ngicela inyanga ngamane ngihambe ngiyoyisebenzela leyo nyanga ngiyohlala kwayo engangiloyela labantu abayi3. Ngizoza ngizokusebenzela mina. Anginamali ukubhadala kodwa ngiyazi ukuthi ayikho into engasixazulela lento le ngaphandle komuthi. Thakathani. Nyanga yaseMalawi Thakatha lapha eMalawi. Thakatha labantu abayi3. Ithabazukulu bakho mangabe uyazazi ukuthi inyanga lapha eCongo. Tell your nephews and your nieces to download and show you these people and have photos of them. Thakathani labantu. Ngeke. Mina la ngaphandle ikhona inyanga bafowethu. La ngaphandle la iminyango la kunezinyanga la ngaphandle. Mina nadlala nini. Mina kuneinyanga engangiyazi yayihlala eJimmiston yaseMalawi omunye uba lo baba lwana wawuthi mawufika kuye bekakutshela ukuthi bhala zonke izitha zakho phansi. Akahloli kunento akayisebenzisayo, inemlingo yakhe ayisebenzisayo. Uyabhala kuphela wena nento ofuna ukubona zenzeke. Athi ayihamba ubuye kusasa. Uhambe akufonele mangabe mhlawumbe akumelanga uze kusasa akufonele ukuthi hayi woza nini nizokufonela akufonele uye afika kubekele ukuthi lo isitha sakho ngani lo isitha sakho ngani. Kunezinyanga la ngaphandle ezisebenzayo.
kunezinyanga ezisebenzayo la ngaphandle. As long as lo mangabe kukhona umuntu ofe ngematch and match, sebenzani idumbu, abantu mabahlanye, abantu mabaphambane umqondo, thakathani. Ngicela izinyanga mina, fuck la emhlabeni azange zoncenga ile. Kekiso elements la emhlabeni azange zoncenga la, sizofa sonke. Akunamuntu akunamuntu okumele ancenga omunye la. Mangabe lo uthi yena ufuna ngeyakhe inkani ngentando yakhe, ngoba la emhlabeni kumele sincengisane. Siyancengisana, akekho ozoncenga omunye. Thakatha mfethu, download ithombe zengane zikalokhu njani, zikhona izingane zikamchunu lapha la nyazazi zonke zikhona. Downloadani thakathani izingane zabo, thakathani yonke into. Thumelana ngicela abathakathi bahambe bayohlala kaJacinta. uJacinta akahlali ke emakhaya, uhlala esingamlini, unendle esilungwini loyo muntu. Anti unokushutha ithombe zakhe kwakhe endlini yesilungu kanokusho enhle. Nganayo into yasemakhaya. Le two inkunzi zasemakhaya. Thakathani bafethu, thakathani. Inkinga ukuthi ngabe ngithi mina nginemali, bengizothi mina umuntu ongangithakathela bona ngizomnika 1 million. Inyanga ebengangithakathela yena oyi1. Angifuni bafe, ngifuna abahlale kuma wheelchair babone ukuphapha lokho abakwenzayo ukuthi we are capable not disabled. Yiba bazoba disabled. We are capable and able but not disabled. Thakathani bafethu, thakathani, bathakatheni abantu, ningasabi. Thakathani lezinja. Hawu, these are the people who are causing discord well within our own black people. Umuntu engishare naye, mina ngishare nomuntu oseZimbabwe isibongo negama namadlozi, ngishare nomuntu oseMalawi, ngishare nomuntu oseZambia, ngishare nomuntu oseTanzania. I love my brothers and sisters. Mina ngisonta na wonke umuntu. Mina ngithola esontweni laseMozambique, mina ngisonta nabantu baseMozambique. Mina natibiwa bhayi, mina bantiba la nifamba khona umuntu namuntu labakubulabula na mina, wonke umuntu abefuna ukukhuluma nami, yabe kutawurwa nami. Umuntu namuntu labakhanana na mina bhayi. Ningazonya nina nizophazanyiswa. eMozambique ngiyazazi izinyanga ikhona. Mokhuphuka indawo lezabo tete kunezinyanga ezinzima kakhulu lapha. Lebo matetele kunezinyanga ezinzima kakhulu. Ngihamba mina phela. Mina ngumsasanki wezwe we continent, not wezwe. Mina ngumsasanki we continent. Uyongithola ngisasanka ngihamba. Mina ngumhamba hambi. Nadlala nini. Mina kunezinyanga la ngaphandle mntaka mama ibulalayo. Inkinga ukuthi anginamali. Mina bengizoyikhipha ngizifandele mina myself, ngiphume and have you all fucking bewitched. Bengifuna nibone ukuthi ubuthakathi beyogcwala otiko loshe emagcekeni enu nasendlini zenu uthi okakho utiko loshe akuhlela kubambela itoshi nefone. Mina benizonya nina kuyimi nginemali yokuyifanda lento. Ningaxosha umuntu omnyama ezweni lokhokho babo bese nenza lamasimbe noyenza manje sebayalutha le Natal. Nilambile ogogo bayakhala le Natal. Kugcwele kuningi kakhulu ku social media, kugcwele ogogo bayakhala le Natal. Akakabi ne-impact eniyenzayo enhle, kusase ne-impact embi, ama repercussions of your own actions. Into esizibona zenzeka manje, yekelani kusanganela nina. Destroying our economy and our country, destabilizing the peace of this country. This country is so peaceful right now. Yes, we are expecting this thing from the Israelites who are well within our borders, who are well within our country, who are foreigners, real fucking foreigners are there in Eastern Cape fighting for Cape independence. They're in Cape Town fighting for Cape independence, and they are going to exterminate wonke umuntu lapha womuntu omnyama olapha in that province, so that they will have their own place called their own place. Martin Moshal is funding that. Indoda ekwazi ukuthi ime itshele enye indoda ukuthi lalela ke ndoda, yabona indoda ekwazi ukuqondisa amazwi le. Noma uyizwa nje ukuthi cha khona la isathukile khona, ngoba kungafa abantu kulento le. Kulento le singafa thina labe esivoice out, ikakhulukazi thina labe ngathi sithanda ukumqinelo uphakela umthakathi.
sisangafa ngoba kunamadoda ayidomu azothinteka manithinta uphakela ngoba uphakela useyigugu elihle kakhulu kubona, yabo. So le ndoda le has articulated some very rather interesting facts. Bengithi angiyilandele le ndoda ngiyayilandela and ngiyilandela ngokweqiniso ke nami ngoba he stands where I stand. Lalela, they say birds of the same feathers flock together, they group together, they hunt together, they migrate together. Angeke ukuthole unceda ndiza nokhozi khohlwa. But mina in everything le ndoda ikhulumayo ngizoba off script kancane ngoba I came across any video kaPhakela uMthakathi where he was now making me to have mixed feelings. I don't know the word for that. Just one singular word for that. I was rather confused by the guy, because kule video yakhe he portrayed lo muntu ngathi uya shape shift. I don't think uthi umuntu kahle hle, because ngathi kukhona into ebuyimbathe akukhuluma into ezingicasulayo ezingasounda rather misdirected or misinformed. Bese buya ke futhi yena akhuluma ezinye izinto engizizwa ukuthi zenze sense, zihambelana nama morals and values engikholelwa kuona mina ubaphakela ayi baba kabani uphakela uMthakathi akusuba bami nomuntu ngimdala nami ngimdala. Hayi angizolo ngihamba ngihlonipha nalanga mina ngihloniphe khona. I'm a man nami ngiyindoda la ngikhona. Uphakela uMthakathi uthi akayidingi inhlonipho yami. Asazani phela mina naye. Sasixhunyaniswa izozona lezi zinto. Akusho ukuthi sidelelana, akusho ukuthi ngimdelele, kodwa nje kumele nje ngiqondisi amazwi, ngiqondisa amagama nje, understand. Nanoma kuthiwa nyashaywa, nanoma kuthiwa nyadutshulwa, azi nje ukuthi vele nje angeke ngithi mina baba kuyo, ngithi bhuti kuyo, ngithi mfowethu kuyi. Umfowenu nobhuti umuntu obonayo umqondo ukuthi uhambisana na yena. Ngiyafisa ukuthi ngahlala naye phansi ubhuti lo. Man, unamanye ama-ideas, man. They are rather so brilliant. The thing is, yabona ungathi umntwana, he can be confused. Yabona? He can be confused easily. Usangaphazanyiswa kalula. Yabona? And uphazamiseka kalula futhi naye. Into ehluphayo ngaye. Yazi uphazamiseka kalula. Into futhi engayithandi mina ngaye. Yazi uyambona umuntu ongathi usangafika nawe ukhulume this ayithathe. Uyeza ukuthi izinto ayikhulumayo akuzona izinto akholelwa kuzona naye. Hayi. Lo muntu lo kunento yena akholelwa kuyona, ehamba naye, eyisithunywa, enobuqiniso. Inkinga ukuthi kukhona la iphinde imdide khona lento. Yamlahlekisa, yamconfuse lento yakhe. Unayo lento yesithunywa seqiniso esikhona kuyo uphakela. Mina bheka, I'm a good and angangikuphuphe mina mntakama ukuthi you are insignificant. Yes, yayazi into ekuthiwa it's a significant thing. If ever you are an insignificant thing, lalela angibaphuphi mina abantu abangenayo into enokubaluleka phakathi. Never. Ikhona into enobukhosi ngawe, ikhona into enobunkulunkulu kuwe. Inkinga ukuthi ikhona ezinye izinto ezikuphazamisayo but wena phakela.
wena ububhuti kumele ngibone kuwe, angikaboni. I can't call you my brother. You are not your brother's keeper. When you are your brother's killer, you are a divider. Kodwa mina into engizokutshela yona uSathane nayo uyakwazi ukuziphendula ingilo sokukhanya. Your intelligence, you are given intelligent spiritually and also mentally intelligent, but you lack vision and foresight. In other words, I'm saying you are myopic. Angazi lelo gama uzaligugula ke mtaka mama. Yabona, most of your things that you do, they are somehow myopic in a way that they sound like you, but they are not you. Baba, ungabi labantu laba abayi-2 emzimbeni oyi-1. Ungangishifteli mina. And yabona njengomuntu mina ngifisa ukuthi ngakuthatha siyohlala namadoda mangabe ungakazi uyenze. Mina ngiyafisa phakela umthakathi ukuthi ngokuthathe ngeke ngiyozila nawe. Wena ngithi uthi uyazila. Nami ngifuna ukuthatha ezami insizwa. Wena ngithi unezakhe insizwa. Woza nezakhe insizwa nami ngize nezami insizwa. Mina nginezami insizwa engizila nazo mina. Mina ngiyazila mntakama. I'm a good judge of character mina. I'm a good judge of character. I can tell mina. Phakela wena uphazamiswa amapolitiki. Awufunakali kupolitiki, but ubona ukuthi ukusiza abantu bakini kungakwenza ukuthi mawunamathelane nosopolitiki ungabasiza kancane. Cha mntaka kasisi. Mina ngiyakumema, ngiyakucela. Yazi angifuni ukuzonda umuntu omnyama njengami. Angikhona ukuzonda umuntu omnyama, but I want to understand you. Ngicela unginike ithuba. This is for you phakela mfethu. Wabheka ama video mina ngusiphiwa kwamavuso mina. Mina ngizalwa intombi yakwamavuso ezalwa kwamavuso, kodwa ubaba ongizalayo umtswana wasebutswana mina umtswana. Nguhatle naketswa ko bogosing nna. Naketswa ko bogosing nna. Mo Yesu khona le bogosi. I'm the ukuthi nje angifuni ukukhuluma nje into zakhabo baba, kodwa nje into engizichaza ukuthi akwenzeki mntakama, angeke mina ungidake mina. Ngiyakucela bengithi wena njengomuntu oyindoda oyinsizwa, uyindoda uyinsizwa ubaba yikho konke wena. Ngicela ukuthi mina take my invitation please, ngiyakucela. Ngeke ngiyozila nawe. Sibone nami ngithathe ezami insizwa uze nezakho insizwa nami ngithathe ezami. Sambeni siyozila sibone ukuthi ngeke evaluate mina ngifuna ukuevaluate nami. Ayithi nginelungelo nami lokuthi since you are